Kunendlela thina abantu abamnyama noma i-mentality esike sicabange ngayo. Le ndlela le noma le mentality esicabanga ngayo sometimes iyasibambezela. Cela ukukuphinda lokho. Khona i-mentality esike sicabange ngayo noma indlela esike sibuke ngayo noma esike sicabange ngayo, kodwa uthola ukuthi iyasibambezela compared to ezinye izizwe. Right? Number 3, ile ndlela le yokuthi sikhululeke kakhulu ngenxa yokuthi sazi ukuthi sabanikazi balelizwe, ngenxa yokuthi sazi ukuthi izwe lokhokho bethu, ngenxa yokuthi sazi ukuthi sabomtsinsi. So lokhu kusenza sibuye sibe nokukhululeka. Yabona umuntu mekubo uyakhululeka, other than umuntu mesemzini womuntu akakhululeki. Kodwa sometimes ukukhululeka kakhulu kuyakuphuthisela, because njengamanje we are watching izizwe zidla umnotho. Izwe elethu kodwa umnotho akuwona owethu, uphethwe abantu abavakashile ngoba thina sikhululekile. Sikhululeke kakhulu bantu bakithi, sikhululeke kakhulu. Imali sinayo yonke into, sinawo ama-numbers, kodwa nje sikhululeke kakhulu. Ngoba kube kuthiwa sikhululekile ngabe sesayithola indlela yokuthi senze ukudla kwethu. Ngoba kube kuthiwa sikhululekile ngabe sesinawo ama-service centers emalokishini okuservice imoto. Ukube kuthiwa sikhululekile ngabe sinayo indlela yokuretain umnotho wethu. So okwamanje sikhululeke kakhulu, we enjoy ukuthi sihambise umnotho kubantu bezizwe. Ngobani? Sazi ukuthi sabanikazi bezwe, sazi ukuthi sabomtsinsi. Buka indlela amaSulumane asebenza ngawo, ayazi vele ukuthi awekho kephi emakubo. AmaPakistani indlela asebenza bayazi ukuthi abekho emakubo, abakhululekile. Konke okufikayo nje la kufike kucebe, kufike kudominate. So lento yokukhululeka iyasibambezela bantu bakithi abamnyama. Kumele sithole indlela yokuthi siyishintshe lento yokukhululeka, singakhululeki. Ngobani? Asinawo umnotho. Umnotho awukho ngakuthini. Kuzothi number 2, i-mentality nendlela esibambezelayo esicabanga ngayo ilento yokubeka izinto koNkulunkulu. Bahlukene koNkulunkulu. Khona uNkulunkulu lo esike sithi uNkulunkulu osezulwini, sithi uNkulunkulu ongabonwa, ongaziwa. Yabo? Yonke into manje sibekela uNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu uzophendula. Hayi noNkulunkulu uzobabona. Kunezinto ezidinga thina ezabantu. Kunezinto futhi noNkulunkulu lo esithembele kuyena angeke aze asisize if ukuthi asiqali sithathe action thina ezabantu. uNkulunkulu ubusisa lokho eseniqalile nakwenza. Manje thina yonke into amathemba sifaka uNkulunkulu. Sikholwa kakhulu. Sikholwa kakhulu. We are not spiritual, kodwa sikholwa kakhulu. Ukukholwa nokuba spiritual into ezimbili lezo. Yabo? So lento iyasibambezela. Because izinto ezinye ngeke zenzeke ungawuthathanga uaction wena as umuntu. Noma ungathembela kulo uNkulunkulu, noma ungakholwa kulo uNkulunkulu ukholelwe kuyena, kodwa if ungawuthathi uaction ngeke zenzeke. Sikholelwa kuma miracles. Siyawathanda ama miracles, emlingo. Kunezinto ezidinga thina abantu bakithi abamnyama. If ingayena uNkulunkulu, uhulumeni. Nohulumeni aphenduka kube uNkulunkulu wethu. Ayi na kumgwaqo, mncane lo mgwaqo. Mhlawumbe unama potholes, mhlawumbe unenkinga. Bazodlula abantu bathola indlela ukuthi badlule eceleni. Ayi nalo hulumeni lo. Into esimple esingayilungisa thina zomphakathi, uthola ukuthi asiyayiyeka ngobani? Sikholelwa koNkulunkulu bethu. Uhulumeni mengayena uhulumeni uNkulunkulu ongabona. Sofika nini isikhathi la sokholelwa khona kuthina as abantu bemphakathi, as abantu bezwe, as ama-tribes. Sikholelwa kuma-miracles, sikholelwa koNkulunkulu bethu. Ngabe uhulumeni, ngabe uNkulunkulu ongabona. Sizokholelwa nini kuthina if kunenkinga emphakathini silungise thina? Alade nokubuka uhulumeni noma sibuka uNkulunkulu ukuthi hayi uNkulunkulu ophendula. So le mentality iyasibambezela. Number 2 loyo. Kuzothi number 1, ilento ye-authority. Yabo lento ye-authority iyabambezelana.
kakhulukazi emakhaya. Ake ngiqale emakhaya because uma konakele emakhaya, if ingalungi emakhaya nemphakathi nayo akulungi kuyona. Yabona emakhaya kungavela i-idea enhle, i-idea le kodwa uthola ukuthi izokhahlelwa. Yindaba na ingoba ivele ngentombazane yale ekhaya ezele eyazalela ekhaya. Yabo, ivele ngentombazane yale ekhaya eyazalela ekhaya. So ngeke sithathe lo idea. Yini sibuka umuntu oze ne-idea, asibuki i-idea eza nayo, aza nayo. Kuvela i-idea la ekhaya kodwa ikhahlelwe. Yindaba ikhahlelwe ingoba ivele ngomshana. Akahamba oshaya umthetho le kubo komakhanya, hayi la. Ingoba ivele ngomshana. Asifuni ukubuka ama-idea ukuthi athini. Ingasisiza indlela idea, sibuka ukuthi ivele ngoba. Kufika esontweni, kuvela i-idea bese iyakhahlelwa. Yindaba na ingoba ivelanga ngomgcotsho, kumele ivele ngomgcotsho. Not ukuthi zonke izinto zidinga abantu abane-authority kuleyo ndawo. Khona izinto abantu abane-authority izobahlula. Kodwa manje we have this mentality ukuthi kumele ivele ngomuntu one-authority. Yabo, uthola ukuthi ama-ideas aphusile, awela phansi emasontweni, emakhaya, emphakathini ngoba kubuka i-authority. Ubani wena ozositshela lokho? Kubuka lokho ubani wena? Le mentality yokubuka umuntu other than ukubuka i-idea eza nayo iyasibambezela esibusela emumva sabantu abamnyama. Yabo, uthola ukuthi nakho emsebenzini mhlawumbe kunenkinga khona bese yavela mhlawumbe i-intern ivele ne-idea kuthiwa hayi kahle usanda kufika wena akadinga usho unyaka. Ikhahlelwe i-idea, ikhahlelwe le. We need to get into the habit of ukuthi sibuke ukuthi ngabe lento ayisho iphusile yini, imiyekeni ukuthi kanjani, kodwa lento ayishoyo iphusile yini. Uthola ukuthi ngizofike ngikhuluma into la, bayibukele nje abantu, bayibukele bese kufika mhlawumbe i-politician noma kufika mhlawumbe inkosi ethize ifika izokhuluma exactly the same thing, ithathwe ngazo zombili izandla. Ithathwe ngazo zombili izandla. Yini? Ingoba bivela ngomuntu othize okwi-authority. Sesifikile isikhathi la khona ekumele ukuthi sikhaliphe ngazo zonke indlela. Kunezinto ekumele ukuthi sishiye ezisibambezelayo, izinto eziwu-3 lezi ezisibambezelayo. Siyabonga kakhulu.